Sawona wena Wesilo. Ya kumnandi ukukhuluma nawe, ngiphinde ngikhulume nawe. Ngathi ngifuna ukwenza isithombe nyakazo leso. Ukusho nje uthi kimi bekumnandi kanjani ukubona ukuthi izwe lethu ukuthi lihlangane, libumbane, leseke amabhokobhoko ethu ngale eFrance. Bekumnandi kakhulu, angazi ukuthi wena uthini. Yebo kunjalo, sakhula thina singabakwaHaga esikolweni ukuthi sidlale ibhola lombhoxo. Kuyakhombisa ubunsizwa, kuyakhombisa ukuzimisela, kuyakhombisa futhi ukuthi awuyona intombazane ngoba kudinga amandla. Bengifuna ukusho niyazini bengikhumbula ngaleso sikhathi esikuso manje, ngakhumbula iminyaka leya kusabusa uMadiba, uRholihlahla Mandela, Nqolomsila. Ngisakhumbula leso sikhathi kimi empilweni yami, bekuyisikhathi esihle kakhulu. Sakhulumisana thina abantu labo abafana nami ngebala lesikhumba, abafana nawe ngebala lesikhumba, saxoxisana, sakhulumisana, besingabandlululani, sahlala phansi, sakhuluma sithi ubona kanjani ikusasa lezwe lakithi, kungaba njani bakwethu ukuthi siphinde senze lokhu namhlanje. Akusizi ukukhononda, ngibone indle emnyama ithi sifuna ukuthi kwenziwe lokhu nalokhu nalokhu. Ngibona nendlu emhlophe ithi inkinga zethu naziya. Uyabona, angibona ukuthi sophumelela uma sisebenza ngale ndlela, uma sixoxisana, sihlale phansi sithi sizalelwe lana kulelizwe laseNingizimu Afrika. Ithi sihlale phansi sikhulumisane, singabandlululani, singathukani, sihlangane siye phambili kulelizwe lakithi. Nithini bakwethu? Nithini? Kumnandi ukukhononda, kumnandi ukubona izinkinga lezo nokho ukhuluma ngalabo bantu abangafani nawe ngebala lesikhumba uthi banje. Nangale bathi abafana nalabo ngebala lesikhumba benza ukuthi nokuthi akumnandi bakwethu. Cha, akumnandi. Ithi sihlangane, sikhulume, sibone ukuthi singenze njani ukuthi siye phambili kulelizwe lakithi elihle kangaka esaliphiwa uNkulunkulu. Nithini bakwethu? Anivumelani nami? Khona igama ebengifuna ukulichaza, niyazi ukuthi lelo elithi Springbok. Uma ngikutolikela uhlamvu nohlamvu, mangithi Springbok, ukuspringa om te spring, ukugxuma, bok inyamazane. Yingakho ungasho Springbok uchaza ukuthi inyamazane egxumayo. Springbok ngesiZulu sithi insebe, angithi sithi nje inyamazane, sithi insebe. Insebe zakithi lezo, amabhokobhoko. Nokho ngolukaHaga ulimi sithi Springbok, inyamazane egxumayo, om te spring. Hy gaan afspring, uzogxumela phansi lo muntu. Om te spring, uyagxuma kanje. Om te spring, bok. Cabanga ukuthi nangesiXhosa bathi ibhokwe. Babolekile olimini lwethu, olukaHaga ulimi bathi ibhokwe, bok, Springbok, inyamazane egxumayo. Mhlawumbe ungaxoxela umngani wakho ongazi ukuthi nawe uyakwazi ukukhuluma iAfrikaans. Ngiyabonga kakhulu bakwethu. Ithi siye phambili, sibumbane, siye phambili kulelizwe lakithi bakwethu. Sidinga abaholi abakwaziyo ukuhlanganisa abantu bakithi, hayi labo abathanda uziqhelenanisa nabanye bathi banje. Cha, ithi siye ukubandlululana bakwethu, sihloniphane, isithakazelo uma usazi sithophe umunye nomunye. Kungaba njani bakwethu? Kungaba ngcono ukuthi siphile kanje kunokuthi siphile lempilo esiphilayo manje.
ukuthi sigxekane njalo sikhulume ngebala lesikhumba labo bantu benza ukuthi nokuthi awu cha bakwethu asiye phambili bakwethu. Uma uvumelana nami ngicela ukuthi uphawule. Ngiyabonga kakhulu. Ube nosuku oluhle.